sebatshaba singeni masixabene kodwa masithandana bangenashi sebatshaba singeni masixabene kodwa masithandana bangenashi no tell you why me sifalele pongna Sanibonani, igama lami nguSiwe Ngwamthethwa. Sise Driefontein sizombesa uNondumiso Siphelezele uLindani umzala wami. Mrs. Mthethwa ngisuka ePort Danford sihamba sizela silethe undodana kaSikwiza wami sizokwembesa into emnandi ke esizoyenza siyimisela impela sifike nakho konke akukho esishoda ngakho ngakho ke siyazazisa ngezinto esizozenza siyabonga
Hola. Soltheni. Ngoba mnumzane unganjwa. Dala nje okunami. Joseph Kapili. Sebenzeni manu usuku nemini I can't wait usuku lepete Mawumbona umbizo uphatha isimotepe Ubena umkhaba okwethenda nekhomre Sebenzeni manu usuku nemini Sesivulile lapha. Zulu. Awusinje? Hayi kodwa hayi manje. Senjaho uhanje. Hayi uthi yini? Angazi ngibone nithwele okungazazi. Senjaho uha. Kodwa kufanele bewulethe ukuze soqhubisa. Lona wenu. Owethu Phela fanele abulali. ngilokho engisho ukuthi yena umele lento zami, kumele ubuyize ngala uzokwazi. Ha, sengikhosi. Hayi kodwa. CK 19. Amankankazane ayabo amankankazane
Vela sikuleka isablet. Mhlobo yami. Kusenyuka. Mama,
Sanibonani, igama nguNofanele ongwakaNtsele, da ubhuti wami omdala. Angihlali naye kodwa nami ngihleze ngiyifundela nami. And yeah, ubhuti wami ngimfisela okuhle kodwa emshadweni wakhe.
Kaksani sukas lake. Hai peke yake. Hai bo.
Ela sizelana eTrifontein sizo umalumlindane uzombesa uNondumiso. Mina ngusimo sethu wakamthethwa ngisuka ePD. Olha, vou dar um bamba, velho. Pelo começou, tu ias ver.
nje ubonisa umhlaba wonke ukuthi ngingowakho baby kamambe baby kanti nje ukhombisa umhlaba wonke ukuthi ngingowakho baby kamambe baby kanti nje ubonisa umhlaba wonke ukuthi ngingowakho baby kamambe baby kanti nje ukhombisa umhlaba wonke ukuthi ngingowakho Sengiyabala Nkosi Sengiyabala Nkosi umalusibu Mayidali indoda iyahlonishwa ke iyahlonishwa indoda kufanele wehlele ngezantsi wehlele ngezantsi angifuni mina ukuthi sasa sengiyothatha icala lakho kufanele ukuthi uzoyihlonipha indoda iyaphekelwa futhi ingafiki indoda ilambe yabo ngibone mina kulabo sisi lapha hayi mina mengifika nje ngifika ngisengihlinile yabo nje mangabe ngaphekile iphekela indoda ayidli suthi ayidli indoda ngiyakucela ke Dali ngiyakucela nje ususikhombisile nomfowethu angifuni ukuphinda ngibone omunye umuntu sizokwamukela umfundisi ubaba uPB Manzi okuyena ozosihlanganisela laba bobabili ngiyacela simamukele ngezandla ezinkulu shaya izandla kakhulu ngingayiveza ama-families alabantwana sicela ifamily yonke yakwaLindani isukume ime ngezinyawo ngiyababona omalume nabobhuti bamile bacela bevele ushuthayo nje ebaveze ngoba sesibona ingane isikhulile kanti kunomndeni oyikhulisile nomama vezani nomama bonakala umama kaLindani mama sukuma sikubone nanguma abanombono bakikisi sibona semuhle kangaka but unefamily bazalwane sicela ifamily yonke yakamzimela simbonile umalume asibasukume bami ngezinyawo
malume sanibona nogogo. Silapha ke ukuzontroduce uLindani Mkhwenyana kanye nomakoti uNondumiso umnguni. Amen. Siyafisa ke ukuba sibone ukuthi ngokusemthethweni usisi uvunyelwe ekhaya ukuba ashade nalensizwa. Ubani onikela ngalendodakazi ukuze angene kwivideo asukume ame ngezinyawo. Nangu malume lapha yana elungiselela ukusukuma noma kusukuma ugogo nangu lapha yana. Praise God. Ngicela ukubheka kini ke nobabili. Ngiyaniyala nina nobabili njengalokhu kuyawubuzwa ngosuku lesabekayo lokwehlulela mhla izimfihlo zonke ziyakudalula. Ngithi nxa nazi olunganivimbela ukuba ningashadiswa namhlanje ngomthetho kaNkulunkulu nangomthetho wezwe lase South Africa Marriage Act number 25 of 1961 livumeni manje. Yazini ngampela ukuthi uma ukuhlanganiswa kwenu kungayi ngezwi likaNkulunkulu nangomthetho wezwe lase South Africa ukuhlangana kwenu kuyize lezi. Lona wamthethwa ngilana eDriefontein namhlanje sophelezela ugazi wami uLindani uzombesa umakoti wakhe uNondumiso. Ngithanda nje ukubafisela inhlanhla konke abaqalayo manje uze kufike egcineni. Ngibonge nami isuku lokuthi ngikhulume ngivele nami. Siyabonga. Chithe nomshado sihambe siye ekhaya. Uma kukhona kuvume sibuyele nawe ecaleni, uma kungekho uzosho ukuthi cha akukho. Cha akukho. Asishaye ihlombe elikhulu bazalwane wami. Ngicela sishaye uMC wethu ihlombe bazalwane uhlakaniphile ngendlela emangalisayo. Uyabona ukuthi ngithola uMC alright oshadile ozaziwe lezi zinto. Kwesikhathi ngithola umuntu nje ongakwazi ukuba alekelele. Siyakubonga kakhulu umphathi ohlelo. Ake size kuwe makoti. Kukhona yini ongasenza ukuthi is time usacela kubona umama kancane before siqhubeke. Uma kukhona zothi yebo sizolenza lelo thuba lelo. Uma kungekho zothi cha mfundisa kukho asiqhubeke. Hayi uthi akukho. Ngizokuphatha kahle, ngikondle, ngikuthokozisa ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu kuze kubuye inkosi uJesu. Asishaye ihlombe elikhulu bazalwane. Where my sister? Mike Hlupha udlala ivideo. Uthi wawuthini la phambi kamfundisi ngaphambi kwebandla. Angithi mina ngeke ngishadisayo angithi. Sicela sithuleke thina bonke abanye ngoba yimina engishadisayo. Uma nje ekuhlupha my sister udlala ivideo uthi wawuthini phambi kamfundisi. Sicela kunezi makoti ithuba lokuba mina Nondumiso Mzimela ngikuthembisa wena Lindani kusukela manje ukuthi ngizoba unkosikazi wakho ohlangene naye ngokushada. Futhi ngiyethembisa ngenza isivumelwano phambi kwaNkulunkulu naphambi kwebandla lakhe elingcwele ukuba umkakho othandayo, othembekile, onokhonekayo. Ngizokuphatha kahle ngikonde ngikuthokozise ngomthetho ongcwele kaNkulunkulu kuze kube inkosi uJesu. Ngiyababona bangalishaya ihlombe abangakikizi akuzi kuwe. Zithokozele izinto zabantu. Ngicela ama-ring mayikhona. Asinasisikalo asinasisiphetho uNkulunkulu wethu onamandla onke. As we pray upon them baba wethu ongcwele sitshala baba ugcobo lothando olumangalisayo. uNkulunkulu wethu onamandla onke uma beyifaka uNkulunkulu wethu onamandla onke ugeleze baba uthando enhlizweni. Father God sitshala baba the mercy of peace
uNkulunkulu wethu ayingcwele phezu kwezimpilo zabo ukuthi baba uma beyifaka le ndandatho baba kube nokuthula okudlula ukuqonda konke phezu kwakho konke baba wethu ayingcwele banikeze ukubekezelelana uNkulunkulu wethu ayingcwele ngoba kushada abantu abangekho perfect kodwa baba basebenzelane uNkulunkulu wethu ayingcwele ukuba baba kube nokuthula kulomshado egameni kaJesu. Sikhuza wonke umoya wesitha na wonke amadimoni angaba kulama ring khathe khiwa ngegama lika Jesu Kristu enamandla. Sitshala baba uGcobo lwakho olumangalisayo egameni lika Jesu Kristu. Sibusiso esimangalisayo ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Silindele baba izinto ezinkulu nezimangalisayo kulomshado, impumelelo phezu kwempumelelo, isibusiso phezu kwesibusiso ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Baba wethu ayingcwele, we are praying for a vision yalomndeni uNkulunkulu wethu ophakemeyo egameni lika Jesu Kristu enamandla. Simelana nakho konke isitha esingakuhlela phezu kwalomndeni ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Siyakushisa konke, siyakushafisa, siyakudestroya okuhlelwe isitha ngegama lika Jesu Kristu elinamandla. Baba wethu ayingcwele, sishisa baba ushukondolo lomndeni, whatever baba wethu ayingcwele ongadumisi igama lakho baba wethu enamandla okusathana kuhlelile, siyakushisa simelana nakho ngegama lika Jesu Kristu, igama enamandla negama eliphakemeyo. uGcobo lwakho baba enamandla, inkazimulo yakho emangalisayo, in the name of Jesus. Thatha indawo yakho ke baba uphakame kakhulu, in Jesus name, amen. Yazi nina sathi ngahamba nani ngoba niyawazi umshado kuyakikizwa kuwona. Asimnikeze ithuba ke khona amazwi afisa ukuwasho. Asimnikeze ithuba khona amazwi afisa ukuwasho. Nondumiso ngale ndandatho ngikufaka yona namhlanje isethembiso sothando lwami futhi isiqinisekiso sokuthi ngizothanda wena wedwa ebuhlungu nasebubini, ebunzimeni noma kulula noma kunzima, kuze kufike la isikhathi sehlukaniswa khona ukufa. Amen. Asishaye ihlombe elikhulu bazalwane. Ngikuwena lingamdlamini, ngiyathembisa ukuthanda impilo yami yonke size sihlukaniswe ukufa. Praise God. Sinikeza ithuba sisi. Uthi ngiyathembisa ukuthanda impilo yami yonke size sihlukaniswe ukufa. Ya, ngicela nibambane ngezandla. Bafundisi ngicela sisondele. Sizobakhulekela. Nkosi yethu uJesu Kristu. Simile baba endaweni yakho njengoNkulunkulu ukuba baba sihlanganise nabantwana ababili ngenkonzo baba yokushada evela kuwe, iyaqala uwe ensimini yase-Eden. uNkulunkulu wethu ophakemeyo, we fully understand ukuthi baba uqala umshado usuqala impi, isitha siyifuni umshado, kodwa baba ithemba lethu lonke likuwe njengoNkulunkulu ukuthi baba isandla sakho sibo phezu kwabo, uGcobo lwakho baba lizoba phezu kwabo usuku nosuku baba uzobalwela izimpi zabo, usuku nosuku uNkulunkulu wethu ongcwele bazonqoba, uNkulunkulu wethu ophakemeyo bazobona baba kuphela inyanga bethandana, kuphela unyaka bethandana, ezinkulu nezimangalisayo ngegama lika Jesu Kristu enamandla. Silindele baba izinto ezinkulu, izinto baba ezimangalisayo ngegama lika Jesu Kristu enamandla. We declare upon their lives prosperity in the name of Jesus Christ of Nazareth. Baba wethu ingcwele, imali impendulo yakho konke egameni lika Jesu Kristu enamandla. Sitshala baba uGcobo lwemali ukuba baba iqoqe uNkulunkulu wethu ophakemeyo ukuze baba bengasweli lutho
ukuthi angikaze ngimbone uNkulunkulu emshiya umuntu othembele kuye. So lo mshado Lindani angeke ngidlale ngawo. Ngithi unkosikazi iyondliwa because bahamba amakhosikazi ondliwa engaswele lutho. Ahambe awushiye umendo aye ngaphandle ondliwa enzelwa yonke into. Angeke ngithi thatha unkosikazi uye naye ehotela uhle lokho, but leyo nto ayumisi umshado. Engine guarantee engama ngakho ngifakaze ngakho ukuthi into emiso wethu umshado njengoba celebrate u31st uNkulunkulu. Ngaphandle kaNkulunkulu impilo imuncu bafowethu ngicela ukunitshela iqiniso. Njengoba sishadile nesina 31 years sishadile akakazi yolala kwelikamera nami yolala kwelikamera akusho inselela zikho because khona simsabayo uzothina uNkulunkulu masenza lokho. Uzothina uNkulunkulu masenza lokho because ngimbuka eyindodakazi kaNkulunkulu. Uma ngibuka ngiyini ngiyindodana kabani kaNkulunkulu okusho ukuthi uma ngixabana naye ngixabana noNkulunkulu. Banubambe nje lapho nje uthi umakoti baseduze kwenhliziyo. Ngiyafisa ke namhlanje ngegunye nezwe lona uMinister of Home Affairs ngicela silalele bazalwane. Minister of Home Affairs as a marriage officer kuba ngimemezele namhlanje ukuthi phakathi kwethu si no Mr and Mrs Dlamini. Khona lokho ngibukile lokho siqalile akasho lutho akasho ifonde akaqhubizeli akenzi lutho. Especially some bebesahlala phansi bazalwane. Ngumkhuleko umthethwa umzala kaLindani Dlamini. Sila eDriefontein endaweni yaseThongathi besizokhongela uLindani la kwaMzimela bese siyambesa masiqeda lapho bese silele ukuthi siyombesa manje umakoti wethu uNondomiso Mzimela ebembesa umzala wami uLindani Dlamini. Sila eDriefontein oThongathi size ngoLindani uzo Mbesa uNondomiso Mzimela sila oThongathi eDriefontein. Yeah, cha uthi konke kuzohamba kahle. Siyabonga kakhulu. Sharp.
Yeah. Man kwazi ukukikiza nkikize bakwethu. Yeah. Nazo-ke. Ya, napa besika ikhekhe. Nkosi yami. Ya. Wena zalile kalungani. Lo ntombi kawena. Ya, naso. Ya, anihlukanise ke bese ke umbambisa umakoti elinye na ubambe lakho. Nakho ke. Bamba ke mama uDlamini. Angisikanga kakhulu, angizobindwa. Awumsikele na uma. Hayi noma ngwangalisikela mkhonyana badla vele. Sidla kakhulu thina madoda. Twindlela eya kumkhonyana. Idlule esiswini. Nazoka ake nkikize bakwethu, ake nkikize. Hayi bo kikizani bakwethu. Okay. Ake nibashayile izandla, ake nkikize. Okay. Manje ngizokwenza enye inkonzo nje emnandi kakhulu. Ngiyazi abanye bayenzile lapha ezansi but khona abanye abangayenzanga. Ngizokunika ithuba ukuthi uzobaxhawula. Mawuphethe igift uze nayo lapha phambili. Mawuphethe okuyimali uze nayo lapha. Zabo ngoJesu Kristo phila manje naphakade amen. Sengizobadedela ke uMr and Mrs Dlamini sizwe amazwi abo. Bakhona egameni lika Jesu amen. Angiphinde sinemndeni eminingi thina bazalwane acknowledge umndeni wami kwaMhlongo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Bakhona omzala into ethi yahlekisa sicina sibizana ngomzala usaqonde noma umzala noma ubhuti kodwa acknowledge again umndeni wethu wakaMhlongo alibonga igama lenkosi. Enesiqiniseko sakho ukuba uNkulunkulu ubengasenzelanga umusa ngabe lokho asikwazanga ukwenza amen.
konke esikwenzile sikwenze siphiwa uNkulunkulu amandla. Lithi izwi laNkulunkulu mawufunda iBhayibheli lithi imali impendulo yakho konke. And ezizinto ungayifisa if imali ingekho shothi wena uhlezi ne-question paper ungeke ukwazi ukuyiphendula. Anibonge igama lenkosi. Ngicela ukuniphindela lithi iBhayibheli imali iyimpendulo yakho konke. Shothi mawungenamali ufana nomuntu ohlezi ne-question paper phambi kwakhe kodwa impendulo engenayo. Ziningi izinto esesifisa ukuzenza but uthola ukuthi imali iyona esivimbayo. Amen. So ngiyabonga uNkulunkulu who was so faithful in the preparations yalokhu kuhlangana kwethu. Indeed ngimbonile simbonile uJehova Jireh wasipha lokho besikudinga ngesikhathi. Alibonge igama lenkosi. Kube umusa kaNkulunkulu. Siyabonga abazalwane egameni lika Jesu sithi nje inkosi yomusa inenze kahle. Amen. Ukela kimi ukuthi unkosikazi uphathwa kanjani. Amen. Angizokhuluma into engingayazi. Ngakho ke Lindani, you are so fortunate to have an uncle who is an example. Yes. You can copy each and every step your uncle takes in front of you. I have walked the path of Jesuslessness. Now Lindalo ihambile. So uNkulunkulu wakufika la ekwenza khona ube Jesusful. Hallelujah. Ngakho ke sizohamba Lindani nawe uqophele ubuke umalume ubuke umalumekazi wakho. Ngimchazeleke sengizohlala phansi. Ngilengisa abanye abathi bezohlala phansi kodwa angahlali. Hallelujah. Ngingubhuti omdala umalume omdala kaLindani. Kukhona udadewethu umama kaLindani omunye umalume wakhe uLindani usecashe lapha. Hallelujah. Unkosikazi wami ngimtheni ufuna ukumbona. Uyababa she. Mina nginguSibusiso igama. Unkosikazi wami uBusisiwe. Sukuma Busisiwe. Hallelujah. Ngiyabonga kakhulu abafundisi abawenzela umsebenzi waba impumelelo kuze kube manje. Siyakholwa ukuthi ugcobo lonke olukhulekela ukuthi uNkulunkulu alohlise kule ndawo sizohamba nalo futhi indlela yonke ilona oluzorula lolu gcobo emshadweni kaLindani until lokho abakushilo. Esingahlela uNkulunkulu wethu ongcwele kungenzeki kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu onomusa baba wethu namandla onke nguwe wonke baba wethu namandla onke osuke nathi ekuqaleni ukuze kube lapha. Siyabonga Alpha no Omega siqalo nesiphelo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha umcimbi omuhle kangaka uNkulunkulu wethu ongcwele owubusise ngesibusiso sakho esicebisayo baba wethu namandla onke sikunikeza udumo ke egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibiyele uNkulunkulu wethu ongcwele usivikele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha nabasazuhamba baba wethu namandla onke beyendleleni ezikude babiyele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikhuza yonke imimoya baba wethu namandla onke engibona konke lokho kufika ngako sekwenzekile egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Busisa nokudla Nkosi sisazokudla egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade sonke sithi amen. Lindani lo wakaDlamini obe umkhwenyana wosuku
nje ukudlulisa amazwi okubonga kubangani bethu, emndenini yethu, kubazalwane, wonke nje umphakathi, omakhelwane abasupportile osukwini olukhulu lokumbesa nokuhlanganiswa kwethu noNondumiso. Sijabulile kakhulu ukukhona kwenu kuwenza usuku lethu la impumelelo. Sithi nje ngamafishane sengathi inkosi yomusa inganibusisa inigcine kakhulu. Siyabonga. Sanibonani, igama uNontobeko, Sibongo ngakamthethwa. Sisomdala kaLindani, my brother obeshada izolo. Ngicela ukwamukela uNondu, my new sister. Ngithi welcome to the family Sisi. Siyabonga emndenini wakamthethwa, umndeni wakamhlongo, umndeni wakaNtsele, umndeni wakaNzimela. All protocol observed. Ngeke ngisanibala nonke omakhelwane. Siyabonga ukusingatha osukwini la izolo. Sithi halala, congratulations to the newlyweds. Malam sawubona. Igama lami nguLwandile Arnold. Igama lami nguLanqumalo. Bokumshado wamalume eThongane. Sizizwa sijabulile. Siyamukela umakhulu nomalume. Sanibonani, igama lami nguDinti Siphelela. Igama lami nguSithabile Nxumalo. Izolo bekumnandi emshadweni. Siyamamukela umakoti, igama lakhe asimazi. Umalumekazi ade indawo iseThongathe. Ngidlulisa ukujabula okukhulu osukwini la izolo ebesinalo. Ndodana wami ebethatha umalokazana okumakoti wami ongoqala, as much as vele nginomfana oyedwa. Ungenzele into engithokozise kakhulu ngidlulisa ukubonga kuNkulunkulu kukho konke ohambe nathi kwaze kwaba la. Kube nezingqinamba nangosuku lokugcina, kodwa ngibonga ukuthi ngoba ngumntwana kaNkulunkulu obemi ngomkhuleko nobazi ukuthi njengoba indodana wami ethatha lolu hambo kuba nezingqinamba ezinkulu. Ngibonile kakhulu uNkulunkulu engisiza kukho konke. Ngibonga kakhulu, ngiyamukela undodakazi wami uNondu. Ngizomthatha njengomntwana wami, njengondodakazi wami, njengakho konke. Uzoba usisi kodade wabo, abe yikho konke phakathi kwaleli khaya. Ngibonga kakhulu ukuthi umndeni wami usuzokwanda ube mkhulu. Kukho konke sithemba uNkulunkulu ukuhlalisana nokuphilisana. Ngiyakhuleka kakhulu ukuthi behlalisane kahle nanondodana wami, bephathisane kukho konke kuze kufike isikhathi leso esiyonqunywa uNkulunkulu esokuhlukaniswa ukufa empilweni zabo.
Yawamukela ku-YouTube channel yethu yasebonanka Motion Pictures. Lo usiphelele Mthethwa uvideographer wakhona /u-video assistant. La ebonanka senza imshado, ama-music video, yonke inhlobo ye-video, emaskandi, hip hop, konke siyakwenza. Nama-business promos-ke ayenziwe uma ufuna upromote ibhizinisi lakho siyafika sikwenzele i-video noma ama-shootings sikupostele online. Uma ufuna ukusithola ukuxhumana nathi siyatholakala ku-WhatsApp, siyatholakala ku-Facebook, Twitter, ku-Instagram sikhona naku-YouTube channel. Ikhona imisebenzi yethu ekhona uzoyibona khona. Ngiyabonga.